Isenzo sokwenza, sokwenzana, sokwenzisisana. Bayamenza, bayenzisisana, bayenzana. Wethenjiwe. Wethenjiwe. Ngathini kuwena ngokuqamba amanga? Ngathini ngokuqamba amanga wena? Sengenzeni-ke futhi ma? Ubani owasha izitsha? Ngiyaxolisa ma. U-anti uthe enene uzongiwashela izitsha ngoba mina bengisenza i-homework. Uyabona le nto yakho yokuqamba amanga ngeke ngalutho. Ngeke kusize ngalutho. Uyabona uyosha. UJehova akamfuni umntwana oqamba amanga. Ngathini kuwena? Hlukana nale nto yakho yokuqamba amanga Thenjiwe. Ngiyaxolisa ma. Angeke ize kubuyise. We, we, yila bantu baka-Elgas. Awubatshele ukuthi angikho. Batshele ukuthi angikho. Kodwa ma kade wena uthi nje mina ngingaphinde ngiqamba amanga. Thenjiwe, mina sengithi batshela. Ngithi mina nje ungaqamba amanga. Khuluma-ke manje, batshele le nto engikutshela yona. Akukhona ukuqamba amanga lokho, batshele. Noma ungabatshela ukuthi ngishonile, batshele kanjalo. Hawu ma, ngiyasaba ukuqamba amanga kade ngisho manje ukuthi ngeke ngiphinde ngiwaqamba amanga. Thenjiwe ngumzali wakho. Uzongishaya nje mengiqamba amanga. Ukhombisa ukungangihloniphi. Ngiyakutshela manje ngithi yenza lento engithi yenza usuphikisana nami. Tshela labantu baka-Elgas ukuthi angikho, ngishonile mawuthanda. Ngoba phela uyabona uma babuya beza la ekhaya, bazothola ukuthi ngikhona, ngiyaphila. Bazodla yonke into baze badle lo muzi. Uzogcina u-street kid wena qobo lwakho. Okay, ma kulungile. Hello. My mother, she died. Yes, sometimes she dies every day, sometimes she doesn't die, but today she died. Yes. I don't know, maybe tomorrow she died again. Maybe she won't die, I don't know. Okay, today she died. You can't speak to her. Okay. Bye. Awuzwa, awuzwa ngiyabonga ntombi yami. Ngiyabonga. Na tomorrow I die. Na tomorrow I die mana. Bahlupha labantu. Kancane kancane. Mase kuzophela inyanga nje awazi ukuthi ba ongathi bona banayo imali. Ha, banyanyisa. Kulungile kusebenza. Abazali bafike bakutshela ukuthi ungawaqamba amanga kodwa futhi baphinde bakutshela ukuthi qamba amanga. Uyamenza. Bayenzana. Bayenzisisana.